Cha, angiyikena ngenxa yokuthi vele kusuke kungeve ukuthi ngiyamthanda. Oh. Kusuke ngeve kunothando phakathi. Yebo. Kanti futhi bayafuna ukuthi basendelwe ama-nudes, usende iy'thombe, akuhluphike lokho. Sine group vele abantu besifazane i-ladies house. Oh, yeah. Nasatha khona iy'thombe, siney'thombe nje ey'hleli lapha ukuthi uma unesimo ukuthi ufuna i-accident emsebenzini kufuneka isithombe se-accident sikhona esihleli. Uma umfana efuna umsende isithombe esikanje zikhona ziningi nje siney'thombe ey'ningi i-ladies house esiyithola khona. Zifakwe nina zipostiwe nje ekutheni ukuthi lezi ithombe yi-group nje eyafonywa ekutheni ukuthi kungangena umuntu wesilisa unenza kanjani ukuthi singangeni? Sibablokile-ke abantu besilisa nkosi yami, ngena abantu besifazane kuphela. Ake ngibingelele mbukeli lapha ekhaya, igama ngumzothule ngokeshembe umfoka sikopdi lakhe lamasoko into betotebedotele empahleni umphedlemane umama omkhulu kwisigaqa zibhodo ongaphansi ongaphezulu thina gurikhanda ngoba zonke intombi ziligundile siyabingelela la kwiNethezeka TV. Igama lami ngumzothule ngokeshembe, igama lohlelo sithi uphila kanjani. Kanti-ke iNethezeka TV uyasilandela enkundleni zokuxhumana, ungene lapha ku-Facebook, ku-TikTok nalapha ku-YouTube uthi Nethezeka TV. Uyakhona ukusibhalela kwahlala inethezeke@gmail.com. Sithi uphila kanjani, khona intokazi esibhalele la. Ntokazi u-anonymous udinga usizo ukuthi usizakale ey'ntweni ey'thile. Ake uqale usibekele noma utshele umbukeli lapha ekhaya ekutheni ukuthi isiphi isinqumo esenza ukuthi usibhalele la kwiNethezeka TV. Shuthi angibingelela ababukeli. Nginenkinga lokuthi la ngadla imali yokuza. Oh yeah. Ngathola umjolo ku-Facebook la. Lezi zinto zokuthi masifika ku-Facebook siyashelwa ngapha nangapha. Umuntu akufakele imali athi mvakashele. Bengidla-ke vele imali-ke bayashela abafana ngapha nangapha abafaka imali ngidle. Kanti ngaleli langa elilodwa nje ngizodla imali, angazi umuntu noma wawuyisangoma noma uthwele noma kwenzakalani. Ngadla imali yakhe kulo muntu engifakele 1000, wavela ngishaya ngesidudla nje se1000 nkosi yami. Kwathi woza. Okay. Ngifuna la ubujwayele ukuyidla imali yokuza. Usho ukuthi usuka lo muntu usumqomile khona lapha ey'nkundleni zokuxhumana ukuze ufake imali. Yebo, siyaqomana nje umuntu ngamazi ngoba yazi vele ukuthi egcineni ngeke uzufike kuye. Umqomo umuntu ngufuna khona ukuthi afake imali. Ya, ngifuna lolu daba silibambe ngomnono-ke sibuyele emuva. Wena unaye umuntu ophila naye, maniphila naye lo muntu oniphila kanjani, umuntu kanjani uze ufike esigabeni sokuthi uyashelwa ey'nkundleni zokuxhumana, uqonywe. Iqalaphi indaba ukuthi uqome ey'nkundleni zokuxhumana ube wazi ukuthi lowo muntu ngeke ufike kuyena? uFacebook into engiyisebenzisayo, nginaye umuntu engizwana naye. Umuntu engizwana naye akazi ukuthi ngina uFacebook ngoba kwaba nesigaba sokuthi nje ama-socials wonke asiwasebenzisi. Oh yeah. Ngoba ayasixabanisa kanti futhi ayasigangisa. So yena ngokwazi kwakhe wazi ukuthi anginawo ama-socials. So kulula ukuthi ngiqomele la ku-Facebook, ngiyazi vele ngikaze athole, ngikaze ayithole i-account yami, ngikaze athole lutho nje, ngiyazazi nona ngezinto ezingizenzayo. Manje ngaleyo ndlela abafana mabeshela ngithatha imali ngiyayisebenzisa. Vele egcineni angeke ngize ngiye khona. Wenze njani mase uyisebenzisile imali yomuntu? Ake sithi uyayifaka imali, bafaka malini ulenganise laba abajwayele ukufaka imali? Uthola ukuthi mhlawumbe basemalokishini noma endaweni eseduze bajwayele ukufaka malini emva kalokho udla imali. Wenze njani-ke ekutheni ukuthi enga-expose lapha kakhulukazi ey'nkundleni zokuxhumana ngoba ukubona umuntu esenekiwe nje ekutheni ukuthi hawu nimgade lo umuntu kanje? Ayikulula kakhulu-ke ngoba abantu bakengifakela imali ayikazi idlule ku-200. Bekubo 200 nje yabona kuyaphansi-ke. Futhi umuntu uma ngabe sethatha imali yakhe uyakwazi ukuthi umblock. Akakwazi ukuthi enze lutho-ke mase usumblock. Ublock yonke indawo. Facebook uyakwazi ukuthi uprotect lo muntu engakwazi ukuthi akusebenzise. Kanti futhi uyakwazi ukuthi umuntu uma ngabe ekupostile ngaphandle kwemvumo yakho uyakwazi uyaboshwa lo muntu loyo. Kanti futhi no Facebook wakhe uyablock ungabusasebenza. So nabo banakho ukuthi bayakusaba lezi zinto njengalezo. Nathi masenza sinakho lokho ukuthi vele ayikho into angayenza. Okay. Nakho-ke uphila emphakathini ngoba sila siseGoli namhlanje ngifuna ukuthi ucacise ufaka izithombe zakho zangempela yini makuthiwa ufaka izithombe ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu ehlangane nawe uyayibona into kanjalo akukho lawo wafaniswa khona ngesimo esikanjalo sokuthi kuke kufakwe imali kuwena leyo mali wayidla lethi uthi uma uhambe endaweni ethile lethi lo muntu awu kancane wentombi awuyena uSpanibani okaSpanibani uthi ukuthi one block. Cha, uma ngabe ngenza i-account ngosisi wami osemakhaya. Oh yeah. Usisi wami osemakhaya ngimsebenzisayo yena oyi-profile picture yami, yena izithombe nje ngijwayele ukuyiposta zakhe.
uyena nje ngimsebenzisa kakhulu ukuthi nje kuyena owaziwayo. Oh yeah, nakho ke la ekuthenini ukuthi usisi wakho ke yena akakayivuli i-account, akwenzeki ukuthi naye esole ekuthenini ukuthi kukhona okwenza nge-account yakhe. Uke wasola ngoba uke wangifonela ngibuze ukuthi kuhlangane nabantu noma uke wafonela omunye umuntu ethi hawu sikubonile wena kupostiwe kanjani wangasho ukuthi cha angazi nami ukuthi kwenzakalani, kodwa vele abantu bayahekhwa. Ngamtshela ukuthi nje siyakhekwa ke nje ngapha nangapha, ngangavela nakuyena ngangamtshela iqiniso. Okay, nakho ke la ngifuna ukuthi siye khona ke ngoba imali yokuza abantu kakhulukazi abesilisa ibona abakhala ngayo, ngoba umuntu usuke nithandana nisendelana izinto, wena wenze njani uma nisendelana izinto, wena uma kuya ngokuthi ke mhlambe kwesinye isikhathi awufuni ukuya kuyena, awuyi kuyena ngenxa ukuthi mhlambe uzobona umuntu ohlukile kunalo ambona lapha ezithombeni. Cha, angiyikena ngenxa yokuthi vele kusuke kungeve ukuthi ngiyamthanda. Kusuke ngeve kunothando phakathi. Yebo, kanti futhi bayafuna ukuthi basendelwe ama-nudes, usende izithombe, akuhluphike lokho. Sine group vele abantu besifazane ladies house. Lasatha khona izithombe, sinezithombe nje ezihleli lapha ukuthi mawunesimo ukuthi ufuna i-accident emsebenzini, ufuna isithombe se-accident sikhona ehleli. Ma umfana efuna umsendele isithombe sikanje zikhona ziningi nje, sinezithombe eziningi ladies house esithola khona. Zifakwe nina zipostiwe nje ekutheni ukuthi lezi izithombe yi-group nje eyafonywa ekutheni ukuthi kungangena umuntu wesilisa, unenza kanjani ukuthi singangeni? Sibablokile ke abantu besilisa Nkosi yami, ngena abantu besifazane kuphela. Noma bakhona bayifihle ke angene nje umuntu wesifazane naye afaka isithombe somuntu wesifazane angene, kodwa mase sitholile ukuthi umuntu wesilisa nje siyamkhipha ngempela. Siyambhena nje futhi size sibhene i-account yakhe ngabisakwazi ukuthi aphinda asebenzise uFacebook. Okusho ukuthi lento iqala kanjani kuwena uze ekutheni ukuthi uvumele ekutheni ukuthi uyaqoma ku Facebook ukufaka imali yokuzwa? Leyo nto yakheka kanjani kuwena ukuthi lento ayakheke manje sengisebenza ngayo ngiphila ngayo kwesinye isikhathi ekutheni ukuthi uma kukhona umuntu ethi awufike endlini endaweni ethile uthi ayifaka imali engaka ngizofika, ngoba ayikho into engenasiqalo. Kukhona yini abantu abakwazile bagruma ekutheni ukuthi ugcine ube kulo group wabantu abenza leyo nto? Cha, angizange ngize ngigrumeka, azange ngifunde kuukuthi uma ngabe uhleli isikhathi esiningi umuntu akasebenzi, ugcina ubhorekile, ufuna into ongazi uchithisa ngayo isizungu, ubona usuchitha isizungu, kanti usuchitha isizungu nangendawo errong. Chitha isizungu ugcina usujola la lokho nje, ngoba umuntu uma ngabe kushela uyaxoxisa lo muntu uchithisa lesi sizungu leso ufuna usichitha vele, uxoxisa kukhanda indaba ugcina usuqomile. Kanti awukho othandweni ukuthi ufuna uthando nalo la ulithola khona. Kodwa manje ngoba ubhorekile ngaleso sikhathi ugcine ukhuluma naye ke umuntu nigcine senijula ke khona la. Ngakho-ke udinga ama-notes, udinga wona-ke manje kwenzeka kanjani? Uyawathatha lapha, uyawasenda la, uyayihlalela futhi uyambuka, uyancoma, noma usenda ahlukene kubantu abahlukene? Yebo, ngisenda ahlukene kubantu abahlukene. Kuba kuya ngokuthi umuntu uthe ufuna ini ngaleso sikhathi. Umuntu uyaba specific ukuthi ngifuna isithombe sikanje, thatha lesi asifunayo umfakele sona. Yebo, kuba njalo. Nanso-ke inkinga obhekene nayo ukuthi bengifuna ukuthi siliqale kahle lo daba ukuthi lento iqala kanjani, yakheke kanjani kuwena, wabona kanjani uthe bingafika imali bingabi phezulu kwa-200 okokuqala. Inkinga ileli 1000 ke manje olidlile, uthi lo muntu awumazi ukuthi uphila empiloni, uyinyanga noma umuntu osebenzisa mhlawumbe izithwalo ezithile, noma kukhona akusebenzisayo okwemoya okwazi ukuthi kukubamba. Ngifuna ukuthi siye la, yena ke lo nitholana kanjani, nixoxa kanjani, kuze kufike lapho kwafika kanjani, ngoba nakho uzocela usizo namhlanje? Yabona nje ukube umuntu wayazi, ngabe ngalesikhathi isoka lami lithi asidilise uFacebook, ngabe ngabadilisa ngaleso sikhathi, ngiyayisola ukube ngangazi ngempela, ngoba lo muntu lo sikhulume naye kuFacebook, sisolana khona nje futhi wavele wangi-invite kuFacebook, ebona izithombe lezi zasiswami engifakini. Hayi ngim-accept nami ngibonela ukuthi umuhleke nje futhi uyabonakala ngathi unemali. Uma sixoxa naye kuFacebook mase ngimcela idatha. Umfana umuntu osilisa ngimcela idatha uyabaleka. Ngathi ngicela ungithengele idatha. Athi naye anginankinga, uzokuthengela idatha semisa i-network angithengele. Ngithengele idatha eliyimfaxa futhi ngayithola ngino 15 gig nje. Ngikuthengele umuntu engamazi. Hawu hayi cha. Lo muntu kahle kahle kuyadleka la kuye. Ngilile ngamcela i-airtime. Wathi akakwazi ukuthi angisendele ku-Facebook i-airtime. Ngicela ukuthi nginikeze inamba yami ezongisendela inamba. Habu, wangisendela i-airtime e-500 rand. Hawu. Lo muntu uyaphila kahle ekhanda. Ngisaxakwe yikona konke lokuthi hayibo kanjani manje? Ayavela athi umuntu ke ngicela ukuthi ungivakashele.
cela ukuthi ngikubone futhi nami ngiyabona siyabona ke la engathi ngizoya ngempela ngombona lo muntu ngoba nakho imali uyayifaka futhi akanankinga ukuthi uyifaka imali uma sisengifakile imali yokuza vela lahla vela ngifakile 1000 lonke Nkosi yami ngangibona indoda engifakile 1000 fakile 1000 indoda ngathatha imali ngamubhlokha kuzo zonke indawo Facebook WhatsApp ngadelete inamba yakhe ngamubhlokha umuntu wesilisa Nkosi yami kodwa manje indlela esekwenzeka ngayo angangazi noma ngathi ngemblockanga noma ukuthi manje ngathi ngiyacimeza ngivala amehlo uvela khuluma emadlebeni akhuluma emadlebeni athi uzoyizela wena uzozizela wena angani nokuthi kukuphi kubo angani nokuthi kukwakhe noma kukuphi angazi nokuthi Nkosi yami ngiyacela ukuthi ngakhona usizo ngathola ngisizakala uvela memeza zizele wena usho ufana ngihambe ngenyawo ngiye lapho ngoba shuthi njengoba bayifaka 1000 shuthi kuyabiza kuyakhona sefana ngihambe ngenyawo ke manje ngiye khona ngezwe kahle ake sibuke lana ke lento iqala kanjani uma iqala ukwenzeka ke kuwena iqala emva kwesikhathi esingakanani eyifakile le mali noma akukho la akakuzama khona ekuthena ukuthi ezama ukuyithola inamba yakho exoxe nawe awucacise lapho nokuthi lolu daba ngoba usibikela thina umyeni wakho uyalazi ni yena ubaba sekhaya akazi akalazi ngempela kuye kube ukuthi amaphupho amabi nje kuye kube ukuthi nje ngihlushwa amaphupho amabi akazi ngempela ngoba manje ngathola ukuthi yonke lento yaqala ku-Facebook lo azi ukuthi anginawo kwayimina sengabe ekuthiweni manje wake wazama ke ukungithola impela wazama ukungithola ngenxa yokuthi nabangani ave bayamaxoki ngixoxela umngani wami kusho umngani wami nje wayenomona naye wayemhalela lo muntu ebona ukuthi ungenzela izinto ezingaka wathatha inamba yakhe wami WhatsApp umuntu mase WhatsAppile nomuntu umuntu usiyaphinda futhi manje usethola inamba engifuna ukutholakala kuyona ngaphinda futhi ngamblock umuntu 2 months later naka amaphupha siyaqala manje umngani yena uyamxoxela le story ukuthi kwenzakalani kuwena ukuze umxwayise ukuthi engaze eyifake kulento ngoba nakho sekwenzeke ukuthi uthini kuyena noma sena baphela umngani abukakaphela umngani busandokuphela manje ngoba bengazi ukuthi uye ogila yonke lemkhuba le ukuthi uyena uhambisa inamba sengiyamxoxela mase ngimxoxela ngamaphupho ukuthi kwenzeka nje amaphupho enami kwenzeka nje amaphupho enami aphahluke ke naye athi ngayisiza ngabaleka how ubaleka kuphi manje mngani angitsheleke ukuthi hayi ngiyaxolisa mina ngathatha inamba yakho ngayihambisa kuye emva ukuthi wena usumblockile futhi okwesibili wabe sexoxa nami ke sasixoxa nje kungathi manje nathi ke sesiyajola kodwa ngikuthi sizokufihlela wena njengomngani wami kodwa ngizange ngisaya nami emva ukuthi usungixoxela ngamaphupho akho ke phela manje washo ukuthi nami kukhulu azokwenza kumina mhlawumbe uyothwala ngami kwayimini mhlawumbe uzongifakela imali ayothwala ngami kwayimini wagcine ngayanga kodwa nje ngaphuma ke namtshela ukuthi kwayile ndoda engihlala nayo lapha endlini angisamthembi kwakuyona wahlapha kwayiyona phela manje khona into eyenzakalayo mekwazi usengathana nomuntu angamazi ngizwa kahle ole kude engamazi lo ahleze embuka njalo sahlukana ke waphela umngani bethu kanjalo sibuya lana ke manje ngoba lo daba lifuna ukuthi libe nesexwayiso phakathi ngoba lento iyenzeka kukhona yini abantu osuke wathuka ngenkathi udaba lolu selenzeka kuwena ekutheni ukuthi uma ulandelela bakhona abake bavelelwa izinkinga ngakho lokho ekutheni ukuthi bedle imali abangazazi ukuthi lezi imali zifakwa ziqhamuka kanjani labo bantu baphila kanjani kakhulukazi la inkundleni zokuxhumana ngoba imali yokuza ayidliwe kakhulu mangathiwa uyinsizwa ayidliwanga imali yokuza okusho ukuthi hayi akwakashili ku-Facebook ake siye lapho yebo kukhona bona abantu esengizwile ukuthi nene nabo babhekene nenkinga njengeyami and nabo sebehambile Nkosi yami inyanga behamba yonke indawo befuna usizo kodwa usizo alitholakala indawo and uma ngabe ukuthi umuntu wesifazane onama socials Nkosi yami ngiyacela ukuthi udlalele kude dlalela kude nezinto engasile khuluma nabantu obaziyo ucommente hlukana nemali zokuza Nkosi yami hlukana nemali zokuza ngoba kwayimina njengamanje ngiyayisola ukube ngangazi ngaba ngikho la namhlanje khulume nabo ubabheke ngo ucela usizo la ekutheni ukuthi kwesinye isikhathi ezinye zezinto usungalazi usizo uzothola kanjani mhlawumbe bakhona abantu abakwazi ukulwisana nalezi zinto kanje ungathini wena mawukhuluma lapha na ukhuluma nababukele emakhaya uthi uyacela usizo ekutheni ukuthi usizakale kule nkinga ngoba isi affecta ne relationship yakho okuyona isithanda ngoba akazi lo wesilisa ukuthi kukanje abantwana nabo yebo kunabantwana kwenzakalani kubantwana uyabaxoxela bona noma bayibona inkinga ukuthi khona inkinga onayo
abantwana ngibaxoxele kodwa inkinga bayayibona ngoba sengumuntu onodlame nasendlini ngivele ngithethe nje. Sengiyinto ehlele ethetha njalo ngoba nasebusuku angisakwazi ukuphumula. Ngithi mangithi ngivala amehlo angilali, mangithi ngilala emini nazi nezingane ezikhona ngigcine ngikhiphela yonke into manje einganeni. Lo wesilisa yena ubudlelwane bume kanjani? Nakhona futhi emidlelwane bami akusahambi kahle ngempela ngoba akakwazi naye ulala nomuntu uyangiqasha ebusuku. Njalo kuyinto engiqashayo umuthi uyabuza kwenzakalani, hayi iphupho elibi belithini iphupho elibi? Chazeke iphupho elibi. Sengikhohliwe njalo ngihlezi ngilikhohliwe iphupho. Mothi wena usizo kukhona olingatholakala kubona wena ukwewazama mhlawumbe ukuthi ukusukume ngaleyo madlana uyobheka uhlolo ukuthi lento ungayilungisa kanjani? Yebo ngike ngasukuma impela kodwa abantu engihamba kubo angazi noma maboni noma abawazi vele umsebenzi wabo bavele bangitshela ezinye izinto eziseceleni abayikhuluma indaba yemali engiyizele la engayidlayo. Yeah. Yebo. Hayi ngikuzwa kahle. Khuluma ke nababukele emakhaya usho ukuthi kwesinye isikhathi ezinye zezinto abangayithathi kanje ngokuthi bazodla imali abangazazi mase uqwashisa cele umuntu ukuthi uma kuya ngokuthi ukhona onalo lolu sizo engasondela sithinde thina njengeNethezeka TV sibone usimisa kanjani. Babukeli ngiyacela ngiyazi ukuthi kubuka abantu abaningi njengamanje abanye bazongijaja ukuthi ngadla imali kodwa njengamanje ngiyacela ukuthi ningangijaji kodwa ngicela ukuthi ningisize kukhule ngidlula kukho njengamanje ningangibona ngihleli la kungathi ngikhululekile kodwa ngiyacela makhona umuntu ongangisiza bakithi ngiyacela ningisize nixhumane naye iNethezeka ningisize ngihambile sengihambe wonke umhlaba ngithi wonke umhlaba kodwa ngilithola usizo ngiyacela futhi kunina nisabasha abantu bazasemasha nithanda izinto kakhulu cela sihlukane nje nezinto ngiyacela sihlukane nezinto mase sizama ukuthi sisodwa sizithande uma kuthi into unayo phila nalokho onakho uye kongenakho ngiyacela. Ngizwe kahle nkosazana sibonga isikhathi sibonge nethuba ekuthena ukuthi usibhalele gqugquzele nabanye futhi ukuthi uma benenkinga kanje abaphumela ubala ukuze nabanye abacabanga uyifaka izinkingeni kanje bengayifaka enkingeni ekanje. Yebo kunjalo njalo ningibona babukeli angimngaka nasemzimbeni ngehliswa yiyo lenkinga engibhekene nayo. Ngiyacela ningazifaki ezinkingeni ezingenasidingo ngoba sikho isidingo salokho uma usalala udlile kunomuntu okusupportayo bhekana nalokho nkosi yami ngaba ngikho la umyeni wami ngibheka ngayo yonke indlela ayikho into engikhala ngayo kodwa ngoba nje ngifuna impilo esheshayo ngala njengamanje ngiyacela sikwazi ukuyiphatha kahle. Sibonga kakhulu mbukela lapha ekhaya yabona ziningi izinto yabona abantu abangazi makuthiwa kunesikhafulo noma into esetshenziswa ngefoni ikhona siyayazi sibonile kakhulu sambile indawo eningi uthola ukuthi omunye umuntu wagcina lapho kwaba ngathi uvaleka amadlebe omunye washawa istroke omunye waba nenkinga ngoba lo muntu wamfonela ngocingo kakhulukazi nalo wabantu besifazana uthola ukuthi umuntu uzombamba ngefoni iminingi siyayazi isetshenziswe kakhulu imithi ke leyo mase kuba khona nemoya ke uthola ukuthi iyasebenza yazi kukhona umuntu ongakwazi ukusebenza ngawe ela ehleli khona ungathandana nomuntu ngisho phesha kwelwandle kodwa uthola ukuthi usebenzisa imimoya ethile ongayazi wena uthola ukuthi lo moya basebenza ngayo uvelelwa izinkinga ukhona la i-social media inhle angifuni ukuhamba ngama social network angikhuluma ngama social network mahle kakhulu kodwa kukhona la amabi khona ngoba siyakwazi ukuthi kulahle kumuntu epostwe umuntu try usilahlekelwe ingane ethile itholakala kodwa ungayisebenzisi ngempela ngendlela errong ngoba kunemphefumulo futhi edlulile emhlabeni sokuthi lo muntu upostiwe ngento ethile ayenzile noma ngabe into eyisici eyenzeke kuyena uthola ukuthi sethatha intambo wayikhunga ungazi ukuthi bengakwazi ngani ukulwa nalesi simo okusho khona ukuthi kukhona nathi la esiba nomthelela khona mase uyiposta le nto ngendlela errong kodwa isimo sikanje sidinga ukusukunyela nawe silandele einkundleni zokuxhumana igama lohlelo iNethezeka njalo igama lohlelo sethu uphila kanjani kanti iNethezeka TV igama lami ngumzothule ngokashembe isibongo mafafuka njengetengabani